ninga liphutha umthetho sisi hey mina ngiyazi lento le nomfana omncane kunayo mama. Ngibizile lo muntu. Nabangani bami nabangani mina ngiyenze. Uyayazi kanti manje ufuna empethe. Mina tshela le. Nehlisa umoya. Mama. Brother King, akuxoleni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Elami igama ngingu-LAVAWS Prince Lava sinkumkani abandaziyo bandibiza ngo-Mr. Nzokulayita mshanami. Molweni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Elami igama ningu-LAVAWS Prince Lava sinkumkani abandaziyo bandibiza ngo-Mr. Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngusisi lana. Usisi uthi unengxako nayo nomyeni wakhe ucela nje ukuthi siye CMTV singenelele solixazulula lo daba ngoba kudala ethetha nomyeni wakhe kodwa nje akafuna ummamela naye my brother okusifika apha samuncencana naye ukuthi makahlale phansi esimamele kodwa nje kubi kodwa ngiyacela bhuti wami ukuthi ubekezela suthatha ixesha ngoba benishilo ukuthi ngifuna nje sincokolele lo daba ukuthi bese usisi sicelele ngalo yabo it's not like sizokulwisa lana uNamfethu ngiyacela ukuthi understand leyo nto mana wo mangabe unenkinga uyahluleka ukuzokhuluma nami endlini lo muntu. Yebo angithiko sinithole endlini sathi sicela nizohlala lana sokhuluma ukuthi kudala ekhuluma nawe kodwa wena ufuna uzoyilungisa yini leyo nkinga yakhe. Ngicela ungimamele because ngiyabuza nami uzoyilungisa na le nkinga. Uyayazi ukuthi inkinga yakhe ngiyazi uzongitshela namasero. Inako phela silana namhlanje ukuthi angithi silihlalele phansi lo daba ukuthi sil understand kakuhle. Ngicela nawe uhlalela phansi lo daba before niza ke ngiqale naba nemi. Usibhalela ngithi mfethu ngichazela wena lo muntu. Ngiyamazi ngimbhalele ngoba phela wena lento lezo zenzayo mina ngisithandi. Wena uhambile la wahamba nemali yakhe ngisho wabuya camera ume kancane ngokurecorda lapho. Mana uzoxolisa ngoba manje mina. Bazothina endlini. Bazothina endlini kodwa bazithina endlini ngale senzo leso mina lalela kunabantu abangihloniphayo nami ngibahloniphayo endlini ngeke indaba zambuka kugcwele kanjani lana. Yebo angithi babone thini ukuthi bafuna ukuzo understand ukuthi why CCMTV ngaze awuna inkinga wena ndoda siqale ngayo. Ezami inkinga ngiyayisolve la ku CMTV yiko nawe ngifuna ukusolve nawe kuma camera nomuntu wakho futhi. Yebo sisolve lana nawe kuzomela uqala ukufunda ukumamela uzokwazi ukuthi inkinga yakho ke. Into engenza ukuthi ngibhalele labantu laba it's because wena wahamba la wabuya usungenamali wahamba unemali wabuya usungenamali wakhetha umngane nami over bekuyimali yani leyo noma imali yokuthwala imali waqede wabaleka wahamba wangishiya nabantwana abathathu labo bantwana abaphiliswa yimi ngemali yegrant nawe sengondla ngemali yegrant futhi since ubuyile inyanga iphelile so ubuya nje manje ngoba imali ayisekho akana nix ulwathi kusho bantu imali ayikho akana lutho kahle siqaleni lapha indaba since ufikile ukawayithenga impuphu na khuluma mina manje uyangizwa. Okay akukhulume wena ke ndoda yazi kodwa sometimes mfethu uma ufuna ukumanyelwa ekhayeni kuya ukuthi nawe unakakela okungakanani ingane zakho angidingi ukuboniswa omunye umuntu owami umuzi ngiyakwazi ukulungisa kahle ukwazi ukulungisa lo wakho imali eyami yebo nawe mboshayiswa imoto lapha uyidla imali yakho wenze the way uthanda ngakho. Mara manginengane ngizonakekela ingane zami kuqala ngeke ngiyazodla namanje awukaze wazondla ingane zami since wathola imali akwazi uhambe isikhathi esingakanani uhambe unyaka wonke hawu hamba unyaka wonke bekuyimalini le bekuyimali ungenapho na lapho angifuni ukwazi phela futhi inkinga kahle ayibona okay angisiyinkinga mina ngimchazulula kakhulu wena uhlupho ngizoqeda ngawe bekuyimali le bemphumela bekuyi2 million 2 million hawe bhuti kushuthi wena ubhubhudle nje 2 million ngonyaka uyibhubhudlile ne ngibhubhudlile umusu awubhudi lana nihlala khona buka nje lapho uyabona kanjani uyabona kubonda liyawo ubonda washiya kanje wakhile yini wena mina ngakhile kwami nginekwami mfethu ngizongihlanyisa kodwa futhi akusiyimali yerafu leyo ngakhe ngokuyisebenzela kabuhlungu imali ayiphedi ngibona ukuthi mamela ngibona ukuthi kungcono ngibhalele labantu base TV cause wena awungilaleli imali engasekho awuchazeli wena ukuthi kwenzakalani awuchazeli ukuthi ukuzubuye kwenzakaleni akuzubuye okay sorry sokulayita thina webhuti yini ngani wenzani lo wena wenzani man awungiyeke kancane ima kancane mina ngifuna ukwenzani
Wenzani? Wena wenzani? Uzolimala wena. Hayi bo, yini? Uzolimala. Ugcina usenemali usabacontrol. Lelo kangakanani? Lelo ongahlala lelo hlula ukuthi uliqede. Buka lezi Nkosi yami. Umuntu obune 2 million ibonda likanjena wemfethu onamahloni. Meloni anona ungena lapho. So wena ubhubhule 2 million ngonyaka Ngiyidlile, ngiyidlile imali ngiinvestile nginama company akazi lo. Kuphi? Ungenapho ngisofuna ukwazi unamanga. Okay yathi ngibuthi since ufikile la abantwana bamubenzele ini? Since ufikile. Unenyanga yonke wena. Unenyanga yonke la ekhaya. Wenzeni imali zami uphandani. Ukwazi ukuinvesta yini? Ngiyakwazi Investa because udimana uthelela ubhabhalelela uneka amasende uneka amasende. The whole day. The whole month. Umuntu onemali kumele ngabe ucheck amabhizinisi wakho ubhizi uyavuka uyocheck ama-investment wakho. Ngiphila kanje ngiphila la ekhaya. Angibiza umfana wami lapha. Hayi awuyazi umfana wakho. Mana lo inkinga yani angithi siyazama ukunqanda. Proof ayigqokile ibullet ngayivimba lento yakho. Awume kancane mfethu. Ukushaya ngebullet. Khuluma nomfazi wakho. Uzokushaya ngebullet mana. Awushuthi ngale 2 million uthenga isibhamu. Uthenga isibhamu. Thina mnyolanda abantu phela abantu abazongimela. Ngibize amakhamera ngoba awukhoni ukukhuluma nami awungitshela ukuthi inkinga yakho uba kwengane zakho ufuna ukuba ingane yakhe ezakhe enemali yokusupport mina ngikona nje ngila ngisupport njengoba ubasupport ngisho uzophanda ini kanti usaphanda yini angiza kuphumela imali manje kumele ngibuyele ku freeway ngiyiphonsela futhi ngithole so iyephi le mali wemfethu uyidle nezifebe vele investile ifebe wami uyidle nomngani wami wasuka nomngani wakho la wasuka nomngani wami wahamba wangishiya ingane yami leyo gcina beyina 8 months wangishiya nayo ngizolungisa wena ukuthi why uchoose umngani wakhe usise sokole nawe enezingane ekuzalela ingane wena so 3 yengane zonke ushiya ingane na 8 months ngoba wena uphumele u2 million novela wasangana kathi yazini kahle sikumoshela isikhathi sakho ngimoshela isikhathi yini enizoyilungisa pho la okay thina soyilungisa ngisho uma communicate kahle noma ukhetha ubaba ingane na uba kwengane manje namali ngimele shiye phansi ke ashiye phansi uyahlanya ngihlanya ngitshela ngikhathelwe ngicela ngingenami nelo ngikhathelwe nguwe umama kade inkinga inkinga ongayi-understand ukuthi umama usibhalele lana ukuthi sizokhuluma nawe kahle kahle ukuthi uyimisele ngane empilweni ngoba umshiye lana unyaka wonke akubonisi lokuthi ngimisele ngani ufuna ukuzodlala ngayo ngoba uthe uphunyelwa imali wamshiya useseyiphelile imali ubuyile manje Bekani imali zami zi-investiwe ziyeza le mali. Awulindi ongangibuzanga ukuthi ubuyeleni chaza tshela amakhamera ukuthi ubuyeleni wena la. Mama ingane zami phela wena. Umkhumbula mawunema ungasela imali. Idlozi uyakhohlwa ni. Lelo dlozi bekuthela imali imkhotha walibala masone 2 million ukuthi wena uphunyelwe zimali. Wona ume kancane. No ngiphakame ngimi ngenze kanjani ngiphakame ngimi mhlambe ngoba usukume kuhambe. Ngihambe ngiyephi. Endoda ngithawuyeke kancane lapho ningangikhiphi ku TV soqhapha mama ngani ngeke ku TV la uzophuma khona ngithi wena udla imali ngama 2 million manje ku TV wezwa kuzokwenzakala uzobabhalela futhi yini uyamthreatena phambi kwethu hayi i-threat yazo nanto yazi le threat leyo yenza njengamanje impilo ngiphilayo mangithi ngiyabuza ukuthi why ungishiyile akangiphenduli uyalwa mangithi iphi imali uyalwa iphi imali wemfethu imali yani imali yakho le 2 million le 2 million ngemali ufuna ukusupport ingane zami sikuphi ingane manje asiyange crash manje ngihluleka yamba ufaka amakhaveli ufaka amakhaveli yamba mina ngihluleka nokuyithengela icathulo support ingane kumele ngisapport ingane isithomani le ngimthande nje aqedelela le 2 million ngimthande nje lo muntu umthande kahle uzobona abanye abantu mana kancane wena usakhuluma mina ukube bewungithanda bengeke ungishiye ukube bewungithanda angisho bengumdlezane mina la wangishiye yazi imali inokuphumela abanye abantu abarongo ngothi wena uphumela abantu abarongo umuntu urongo kabo wena ubungathi kanjani aba right abaphumela abantu abanomqondo ucabanga ifebe nje kuphela yilento ehleli iringa la emqondweni wakho yiko yilezo ezikhuthuza zakugciba le 2 million ubuyeleni
Yayibona namhlanje. Chaza ukuthi ubuyeleni. Ubuyeleni. Yilento mama ofuna ukuyazi. Yini lo ibuyele? Izikhulu ezingena baba zo-support indoda. Wawungacabangi ngenkathi uyishiya. Uyazona mfethu Wawungacabangi. Nazo imali wona wazi. Iziphi lezo? Why ufikela umfazi wakho? Angithi uyasho lo muntu wakhothwa idlozi. Kumele ngitshele yonke into. Yena waye ungamtsheli yonke into ngoba ngumfazi wakho lo wamkhothisa ngidlozi. Umfazi wona siqale lapho. Yeah nginayo umfazi. Umfazi wami nimxelela yonke into. Inkinga na ubhalela amakhamera. Na akabi nenkinga ubhalela mina uyangibiza ethi baba sisolo. Angithi wena uyamlwisa manje ngabe ukubuza ngale imali. Angizwa ngomfazi. Mhlawumbe mangabona uzwa ngomfazi. Angizwa ngaye kodwa mina ngiyamsherela umuntu wami. Njengoba umbona nale ingane lezi. Uzithole ngoba kahle wena uyangilalela. Umshina weingane ungangisayi ukuthi ngikhathelwe wena. Angisho ungichazela. Awungichazeli. Wena ucabanga ukwenzani ke? Ufuna? Okay uzothila. Ngikwami kumele ibonda limile lelibonde liwayo lebonde liwayo ulibiza ngebonda lento ivele yayimela ibonda lemillionaire le ile lebonda lemillionaire yayimela ngisho ebuthi awuna nemoto angibonanga nemoto la ngaphandle awuna nemoto kwakho kuyawa nje into ehlanganisa ngineplane ngihambe emoyeni uneplane yana uyaboniswa kahle kahle wena uyaboniswa usasenamaphupha ne you are still dreaming emdala ngimoshela isikhathi iphupho lisazofezeka shothi uyitshela lokho ngalokho uthi nomthandazo my foot asikho isikhathi ngikuboshela sona asikho imile ezwakalazi kodwa wena ufuna ukukhuluma into ezwakalazi khulume yini ekumele ngicommunicate lana ngikuthi mfethu into esiyibuzayo umama akakulwisi la ngokubuza ukuthi mfethu uphume une2 million wena la ekhaya wamshiya wabaleka nechomi yakhe ngibalekile ubuyile manje wena sokune 1 month yonke ubuyile awuna senti uhambe unyaka wonke disappear washiya nengane na 8 months ingane ayiphendule lapho elithini uyayazini investment ngiyayazi bhuti kodwa bengeke yabona angisho ubuzwa yimi manje investment kusuke kwenzakalani awuchazele igama lelo ngichaza ukuthi kuyokwenzela uthatha imali webhuti ne uhambe uyo investor kwenye into ibusiness elizokhula libuye enye imali futhi engaphezulu kwale oyifakile lalela ngiqedelele leso statement ezokhanda enye imali engaphezulu kwale ngiyifakile yebo manje lento iyenzeka ngosuku okay and yazi ma investile webhuti ngize nawe mhlambe le invest yakho imenti yakho irongo uinvest etshwaleni wena uinvesta ngendaweni eright ma uinvestile angeke ukuhlala 2 months yonke ungahambi uyochecka imali zakho ukuthi zihamba kakuhle kuinvesteke kakuhle yonke into amsho nenkonzo yasekamereni umtshelile ukuthi zixova kanjani le ndaba ayixove phela vele sitsubuyila ngeke ngize ngixove mina ngawe bekathi uyakucabangela ngoba ungathi usazwa ama pain la ingane emuva yini phele kwanza ngiyibuyisela emuva ngizoyibuyisela kanjani ingane emuva uyabala nto ekhuluma ukuthi ayina angeke wabhuti mamela la okay nami ungangimoshela isikhathi ngoba ngifuna ukuhamba ngisemsebenzini and ngizele wena ukuzoku-understandisa la ukuthi mayingabe uma usamfuni buyele ey'febeni zakho mfethu ushiye uma wabantu in peace ingane zami lo uyahlanya kayindawo udingisheni uyahlanya kanti umthandisa kumele ekuthande ngenkani manje lo owami lo ngenkani hayi owami unekubo muslim kubo kuphi unekhaya kubo ngahamba manje ubize thini ukuthi ezo-understanda kuqala ukuthi uyihamba uyi-1 shingane nawe uzozondla ngani zizolamba lana wena ngoba uphelele amamiliyoni aphelile nje yini osobuyihla ngoba since ufikile la uthenganga ngisho impuphu ngisho amafutha imali sayikhanda usaphila manje uzokwazi ukuphila ngemali yegrant wena uphila ngemali yegrant mara bophunyelwe imali suka ngi-account naleyo nto ngithi imali sazikhandi iphi sophuma ezinye imali lento yenzayo kupha lawo maphepha ke kupha lawo imali yami yezwa kahle ngoba ngihamba nenye into kupha lawo wahlule kukidla nami wahamba wayozidla ney'febe angisho usacabanga usayicela kahle kahle into ucabanga into bekumele uyenze ne uyacabanga ukuthi kube sakubhekile wena njalo nathi sikubhekile njalo wena amamiliyoni sikubhekile nje kanjalo wena uyigcine unemali amamitha aphelile webhuti mamela lawe mfethu yazi into sizokutshela la usisi thina simayinde ukuthi thina sisi-MTV simnakekele ngalawo ama-2 million nizogijima phela nina manje futhi leso sibhamu semthethweni ngoba sizothi ukuyihlola kancane no phela sisebenza ngomthetho thina sosihlola lesibhamu umthetho uthi nize la kwami nizongitshela umthetho thina sine-right ukuzongena kwami that's why ngibabhalelile zobhalela okhamera phela untango wami lo untango wakho kodwa nomqondo owaziyo ukuthi empilweni kumele kwenze kanjani mina ngeke ngiyidli 2 million ngeke ngiyidli
2 million. Azange uzubuyeke ngaba ngibabhalela ngikube wavele wahamba nje wangabuya vele cause into ayibuyele angiyiboni Kahle uzo-stress yazi umfazi wakho eyona muntu estressa kakhulu ukuthi bekafila ngathi mamela bekungcono yazi kungcono uma wengane esokole yazi ukuthi indoda yami ayikho vele empilweni than ukuthi esokole eyazi ukuthi nanku lo sibhanqandini uhleli apha oke amathumele yini ufuna ukwenzani ikhamera yethu mhlambi ufuna kahle uyigcina unemali yazi uma unemali ubona ngathi nje uyiboss ne uyashiselwa uyigcina unemali ucabanga usashiselwa namanje zaphela lezi mali ngikhuluma kayi-1 izinto zenzeka yabona sokuyinsomi ngathi nje kuphela sokuyinsomi kwaphela mfethu uyiqedile leyo mali ayisekho unyaka wonke hey mama uyangicindezela kade unabo labantu yebo nginabo angisho yima babizwe yimi phela no akakucacisele mama awuntshele ukuthi Satan vele ukuthi uzokubonisa lamaphepha investment impilo yami phela lesiphelele impilo yami nginomndeni wami kumnandi nje umama uzohamba la sohamba somnakekela thina uzombuyisela ekhaya kubo sine right thina siyahlala niyahlukanisa abantu nibabuyisele emakubo no if kumele ngabe simhlukanise nosisi ukuthi ezophila in peace ngcono simsuse ngoba la uyasokola nawuna peace hayi akuna peace ufunani mangabe wena ngifuna unginika amaphepha investment ngibone phela indoda endala ephila ngegrant wena uhappy ngokuphila ngegrant ngemali engane kancane awuzwa sesiyaxoxa no ngiyabuza from kuba ne-million from kuba nama-million kodwa uyibona inkinga la awuyibona uphila ngegrant siyakhuluma na ubhizi aphi la maphepha uyabona mina bengikhuluma kahle nomuntu wami okay khuluma ke simamele wena ama-million inkinga yakho abantu wena ngoba uyigcina unemali kusamanyelwa wena uthi wena never angeke kwenzeke lokho hey uthini manje ngisho lokho engikusho ngeke kwenzeke ngamnawe inobe uyagcina nokumbona namhlanje manje kahle ungene nabo upakisha impahla ngizame esikolweni icala no khona manje bongitshela ukuthi ngiyibuyisele esibeletheni sami bengasobusho ubungitshela ukuthi ngibuyisele ingane uzomvulela icala kahle icala uzolivula uma kidnapping yazi kidnapping wena yazi maintenance yazi ukuthi umuntu ekufakela i-maintenance ukuthi usupport ingane zakho angazi ukuthi support ingane zakho uzoyisupport ngani ngoba usenamali wena uinveste ephutshweni indoda ingakho ngikwazile ukuyibamba imiliyoni uke wayibamba imiliyoni no awuyibambanga kube yilakho ebhuti kungasile moto ekushayisile ku-highway kube nje zange uyithole le mali kube usayisokolela namanje hey baba uke wayibamba imiliyoni wena angikaze ngashayiswa imoto ngeke ngayibamba mara hayi yokushayisa imoto lalela benginiqasha ngalamakamera awuyeka cabanga ngidla awuyeka hey awuyazi impilo wena ya mina ngiyayazi impilo and ngiyamazi umuntu ngiyamazi umuntu osekawile buza mina sengike ngafika phezulu ukuthi kunjani uwile sengabuyela phela phezulu akunamali ngoba manje namathambo sephelile usazoshayiswa yeyiphi imoto ngoba seyiphelile amathambo lalela unless bekushayisa inhlobo vele ushone nje wena khululeka uhlala ulinde imali sasebhizi imali yayikhanda mama isinqumo sithathwa wena if ufuna sihambe nawe sizohamba nawe thina nje ngiyahamba ngiyamshiya lo ngiyamshiya akunyiwe phela njengamanje thina siyakwazi uzinyela sonyiswa nguwe yima siyakwazi uzinyela thina sonyiswa nguwe mhlawumbe akekho ufuna ukukushaya futhi akekho ufuna ukuzama njengamanje wephuthi asikhulumi nesigoro iyenza lento icaba ngoba mfethu kunzima nokuyimela wena kumanje uzoshaya mase kutheni manje hey mama uphuphile ungithanda nginje angisho angisikade ngikuphila phela singahamba uqoqe lokho ufuna ukuqoqa ngeke ngikushiye lapha phambi kwalesikole ukuthi angingeni kwami never la kwakho yiko la siya khona ngicela ungiqoqele lapho mama ungaze ungangeke sithi ngeke sithi yini ucabanga kwenzani ucabanga umlandela phakama umlandele ke miyeke mphakama umlandele phakama umlandele uzongihlanyisa unesikora wena wemfethu thina sokucedelela ngoba uvele no yima uyaphi mana kancane wena uyaponya ngoba ubhalansa ngami ubhalanse kahle wena ucheese boy wena mancane uzolimala hlala phansi khipha ama steroid ngamakhala uyazwa nathi sokuphula ibhambo kuphula ama popcorn nasanela yini kanti wefethu yini inkinga yakho usisi uzomlandela mase umlandela ayikho lento kumula impahla zami
Impahla zakho zaphi? Khumula Mpumlo. Wafika unqonda ngisho la. Hayibo. Wamfethu, buka lelibona, buka uhappy wena ukuthi bawunemali uhlala pheka. Hayibo. Ngithi Inhlolo yami uyangihlalela wena. Uyangihlalela wena. Buka uyahlonipha. Wena uyangihlolela wena. Khumula. Uyangidakeli kahle kahle. Nale phenti lami leli. Awumi kancinci wena. Hawu, awuhlale phansi la, amhlalise phansi lo. Hlala phansi. Ungathi sokuthinta ke. Ungabuye sokuthi sikulimazile la siyakuncedisa. Awusambe sambe. Woza sikuhlalise phansi. Woza sikuhlalise phansi. Woza uzohlala phansi. Woza uhlala phansi. Mama ngicela uqoqe yonke lento lena uthathe neimpahla zomngane lapho. Hlala phansi. Hey, hlala phansi. Ngifonela bomali. Hlale bafonele, ngicela bafonele. Bayenze bahlalise bafonele njengamanje wemfethu. Bezokwazi sechache na ungiboleke yakho. angifuni. Anginamsebenzi. Sinomsebenzi. Okusalayo uyosala ungenamfazi. Hlala phansi, urelax la uncebeleke. Ngoba manje ngiyakubona uzogcina sowulimala. Hlala phansi. Ngisimisele ngane uvuthile Ya, uvuthile. Nawe mangabe unenkinga uzosibhalela la ku CMTV mase ungifuna umfazi wakho. Ngazami ngiyakwazi ukuyisolvela ngiyindoda. Uyindoda. Uyike ukwazi ukusolve 2 million nge1 year. Inje. Yeah, uyinkinga. Yeah, indoda engakwazi ukusave imali. Uthi uinvest eBN. Awunamali. Yes. Guys, angeke yeah, ukusalayo umfazi yahamba. Hawu. Guys niyambona lona uzenza ngathi uzigcine seninamali esesenama million. Ngicabanga ukuthi asekhona namanje amamillion aphelile awasekho la. Uinvest kuphi? Uinvest eBN. Ngithe kuphi amaphepha ungalinga ungibambe ngenyawo zakho lenyawo lakho lo lesifo. Yini? Kanti unenkinga mhlawumbe? Sisikora sakho. Unenkinga mhlawumbe? Nakho kuqinile lokho yazi. Ngathi uyiphelele. Bafethu mangabe unenkinga nawe ungalibali ukuthi usibhalele lapho on CMTV tosere ungalibali ukuthi usifollow enkundleni zethu zokuxhumana. Sikhona ku TikTok, sikhona ku YouTube, sikhona ku Facebook yonke indawo we are CMTV. Ungalibali ke mbukelo wami ngikuthandayo ukuthi ucofa subscribe, ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakabanye abantu abadinga kufinyelela lapho kuma 2 million wena usho ngoba broke. Awusenamali ukuphila ngemali yegrant. Ngiyanithanda nonke laba amakhanda. I'll see you guys on the next episode. Ninga luphuthi umntana sisi mina ngiyazi lento le mama Sikhosonke. Wangigwela. Imali wengala. Ukomboy mani wena kona. Mama mutshela nomfana omncane kunayo mama. Ngimbizile lo muntu. Nabangani bami bambona mina ngiyenze. Uyayazi kanti manje ufuna mina pheka le. Nehlisa umoya. Guys. Mama. Brother King, molweni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya. Elami igama ningu LAVAWS Prince Lava sinkumkani abanaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami.